intombi kaBhincelo lo khombo ke siyona ke lesinikeza umuntu sibalekela ukuthi stop stalking women abantu besifazana abayifunile kodwa bayathanda ukuthi babe nomuntu abathandayo kodwa abafuni futhi uzoloku bashela kodwa egcineni bafuna ukuthi bagcine belishile leso elingenamali ngoba ngempela ukuthanda nendoda engenamali kuyafana nobekhanda nesihlahla sama-pages esingenama-pages ukuthanda nendoda engenamali kuyafana nokuthi ube nompompi egcekeni kodwa ungaphuma amanzi kodwa lokuthi hayi umpompi sinawo egcekeni kodwa kusala waphuma amanzi engisho ukuthi umuntu esifazana akave sana kushiye oversana uzimbule nje loyamfula loyampompi lo kodwa uyazi ukuthi ngelilanga you'll have a jojo tank having a jojo tank esuke wazi ukuthi sekune tank yamanzi manje uJojo kufika nje imoto amanzi iwafaka kuJojo ngobani amanzi awaphumi kuloyampompi indoda engasebenzi ifana nampompi onjani ongaphuma amanzi musu uzothola indoda emhlophe ngokwelokishi egrand eshadile enenyuka ifana nani kuwena ifana nevaterkan efika ifaka amanzi ethangini mase wena uphuza amanzi nezingane zakho ziphuza amanzi noma wakho lo noshukela akwazi ukuphuza amanzi afakwe ubani njalo ivaterkan ngobani na leya mpompi loya akuphuma amanzi hlukana nalo lobothu wakho ukhamisa ngithela uhlele ekhaya mshiye uhambisa iayina lelo ayini wakhona ngoba lo muntu omayinisayo akakhanyi ayinisa kanjani umuntu ongenanyuka iayini liyashisa uma lishisa ngogesi ugesi ufuna ikhadi uyakhokhela ugesi iayini liyashisa this is babudoda babusizibotshwa fanele uhlenje ngeke ehlala umlo bakithi yabona nje basesaphila kamnandi nje sayiphilela impilo yaseThekwini hey babudodela emakhaya nje unaso isigodlo ezongijwayela kabi wena azongijwayela nje kabi izindlu zami lezi zotshana ezilapha kunendle yodwa otshana yodwa yama-tiles akuzona igodlo izindlu zami ukuthi ngihlale khona ngiyiphumule leyo tshana ngiyithanda ngoba iphule kamnandi iphule kamnandi iphole kamnandi ngokushisa ngihlala khona ku-right here khona ake singene into engizobunyanga bakithi ngiyacela angisho ukuthini kodwa nje ngiyacela wena code 10 ku right kakhulu ngiyabonga ukuthi unayo iPDP u right kakhulu kodwa innovate yourself enhance yourself with knowledge otherwise kulo msebenzi wakho okudriver eda ucode 14 yangizothi ngithini eda iHazcab